Sanibona. Ngokugcina-ke manje sengiyalala. Okunye futhi ngathi umuntu ngathi uyagcina kwenza lama video lawo manje. Ngathi senazi kakhulu. Yabona. No, into bekade ngithi ngifuna ukusho nje kuqala ukuthi ngike nengiqede. Awuthi mhlawumbe bayazi-ke abambalwa-ke yabo based on izinto ey'thize ebekade zenzeka recently. Yabo? Yeah. But lokho bafethu nibe nobusuku obuhle. Ningakhohlwa ukuthandaza.